Yazi lento le yamatekisi ithathe kanje. Ake sithi udayisa emgwaqeni. Une permit uyarenta. Gwiqe nanga umuntu azobeka itafula eduze kwakho. Adayise naye. Bathenge futhi abantu. Wena leyo nto leyo kungakuphatha kanjani? Leyo nto nje ingakuphatha kanjani? Ngoba ezinye izinto sizibukela kude. Kodwa nje mina ngikwenzele isibonelo nje ngento elula. Ukuthi abantu bama Uber sebenezitafu o7 seat. Okusho ukuthi sebenabantu abahamba emsebenzini bebabuyisa. Sebeya transport. Kanti abantu bamatekisi banama permit okutransport abantu. Ibona banelungelo lokuba nezitafu. Awukwazi ukugibeza abantu aba more than 2 ungenayo ipermit yokuba semgwaqeni. Untshontsha umsebenzi wabantu. So ke manje lempe ekhona kumele ikhlalwe phansi ixazulule futhi abantu bama Uber abavumi ukuthi ba wrong. Yabo lento bafethu ukuthi niphoqe ngenkani ukuthi nina ngoba nifuna ukusebenzela izingane zenu mase nithi nizophula umthetho ubekiwe. Iyona ke into edala impi. And umphakathi wakithi eSouth Africa abantu bakhona banengqondo ezincane. Abakwazi ukucabanga. Mawuzo yonke into ezweni isebenza ngomthetho. Ukuthi uthenga imoto kodwa ufuna ukuyithelele ukuze sibe semgwaqeni. You cannot just drive a car nje emgwaqeni uthi phela ngiyithenge imali yami. So bafowethu i-competition vele ehlale kuliwe manje competition but le ayiyona i-competition. Abantu bama Uber o7 seater ni wrong. Shit ni wrong. Mina anginatekisi anginalutho but ngiyahlala ngihlaziye ngiyibuke into ukuthi nina ni wrong. You are very wrong. Osomatekisi umuntu uma ethatha iplate lakho balindeleni osomatekisi ukuthi bazo reactor in whatever. Noma uphakela umthakathi ethi indlela yaphawula ngayo nje nayo ethi hayi ngabanisabi. Hayi sebendaba ukusaba umunye umuntu la. Osomatekisi bahamba according to the law.